Ngikhuluma wena wadla kanjani uma ungakhulumile nami? Mana mfowethu bale ngibuze wena phambili mhlawumbe kwakwenzeka mhlawumbe wasebenzisana nomuntu uyi-artist. Kakhulu. But mina nje lento yangitshela nje ukuthi awazi ukuthi uyi-amisha nanokuthi awukwazi ukucabangela umuntu. Kanjani? Mina nawe savumelana ngamalini. Webhuti, ngakutshela ngathi konke kuzolungisa umusula. You understand? Ngakutshela mfowethu kwamanje ushawa lento okuthiwa ilimithi. Ngicela ukuthi mina ngikulungisele ukuthi ufike ngalana savumelana ngalokho. Then umusulana ke before ungena stage, before usebenze ngizokunikeza ibalance yakho. Sikhuluma indaba yomcimbi nje, ukhuluma indaba yomcimbi uyakhumbula savumelana ngamalini mina nawe. Savumelana ngamalini ngikhumbuze. Awusazi wena futhi. Hayi ngikhumbuze wena, ngikhumbuze. But kuyangicala-ke mina. Nanokuthi okunye iphutha wena nje shofethu. Okunye futhi iphutha olenzile. Awukwazi ukuthi mina mangithiwa ngiyosebenza baba ngiyisikhulu ngaloyo la. Kusuke kufuna ukuthi wena yonke into ihleleke mina mangisuka la akwazi ngasuka la ethokeni ngikudluzele nebhasi ngibheke eGoli ngithi ngiyosebenza ngiyaphi kanti. Oskhenqe, njengoba usukhuluma leyo nto leyo namhlanje wahlulwa yini ukukhuluma leyo nto ngalolo suku ngikutshela ukuthi mfowethu kunento yokuthi. Mana-ke mfowethu umuqamba ubheka nje wena mawusungizela ngey'tolo ungitshela ukuthi emcimbini wakho manje imali wena nje awuzange ungitshela ushawe ilimithi mina. Wangitshela imali ukhokhela amaveni wakhokhela imali ayisekho. But makuphela umcimbi uzongikhokhela ngemali yamathikithi. Hayi mosuzakhela istori. Awungezwa into yokuqala wena awuzange uplane nomuntu ohlakaniphile owayezokutshela ukuthi udinga ini uma uzokwenza umcimbi. Mina into yokuqala ngayibuka ngabe uyiline up yabaculi ngathi abantu ngeke baze bawu-attend umcimbi wakho yazo. Mana Skhenqe. Mamfowethu kunento efuna ukubuza yona yazi. Okay khuluma. Ayikho into engizoyizwa ngawe. Khuluma. Wena mpela ukwalapho wenza njani? Akutshela ngathi hayi xumanisa abantu ozokwazi ukuthi uphushe nabo umcimbi yabo. So mina kuwena bengiba nefe bengiba nama-ideas because nami angifuna ukwathela umcimbi uyihlathi. Ingakho ngiqaba nama-ideas ukuthi azizame sithole ubani ukuze bakwazi ukuthi baphushe i-event yabo. Ngibona ukuthi hayi wena nje unelayini yaphi yakho nje wena oyithembile ukuthi izoyiphusha i-event. Ngazama because nami ngawubona uphusha ngangiwuphusha ngingathandi yabo. But ngazama ngawuphusha ngabuka into yodwa ngathi usebenzisa igama lami wafaka isithombe sami nami ngawuphusha umcimbi endlela engawuphusha ngayo yabo. At least angigcine something. The reason why ngavuma ukuthi ufake lokho afanele ufaka yabo. Ngaze ngenze ukuthi ube ngakumina at least ube ne-something mina ngithi ngitholile. Ngingayi emcimbini but ngibe ngazi ukuthi ne-something engiyitholile because usebenzisa igama lami ngawufaka kwi-post. Abantu babebuka bayazi ukuthi ngakela ngathi ngiyosebenza ngizobuya mina imali. Wena wenza njani wena? Oskhenqe. Lalela mfowethu, lalela. Ngifuna ukuthi mina nawe siswane kahle njengamajonga. Ayisabani futhi. Lalela. Anginandaba phela uma ukuthi awufuna ukulalela ngitshele engadlalisa amandla ami ngikhuluma nawe. Right. Oskhenqe, konke lokho ungitshela khona okuyimpuphu nalokho ungitshela khona okuwumlotha kwakumele ukukhulume before. Lalela bhuti, angithi lalela Skhenqe, lalela mamboyi, lalela. Mana lalela phela angithi unikeza lithuba lokukhuluma nami sekuyimina ngikhuluma manje. Hawu kanti kuyinkinga nami ngixoxa. Nginandaba lo nto umamboyi wena ayikho into ozoyenza. Umamboyi isihosha. Ayifuni imali yami.